Lwana egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Isifundo sethu sokuqala esizosenza usukwini lanamhlanje, isihloko saso sithi uNkulunkulu weqiniso. uNkulunkulu weqiniso. Uma sisagxilile nje esihlokweni, ngokusobala kuyaveza ukuthi onkulunkulu bakhona, kodwa lokho akubenzi ukuthi bonke babe ngabonkulunkulu beqiniso. Umbuzo mhlawumbe singazibuza wona ukuthi ngubani uNkulunkulu weqiniso? Singenabo yini ubufakazi obusobala bamandla loNkulunkulu weqiniso na? Okay. Ngokungaphulisi maseko, ake siye kwindimana yekhanda. Sizofunda uJeremiya 10 verse 10. Sizofunda uJeremiya 10 verse 10 masikhuluma ngoNkulunkulu weqiniso. uJeremiya 10 verse 10 masofunda kuthiwa, kepha uJehova unguNkulunkulu weqiniso, unguNkulunkulu ophilileyo nenkosi yaphakade. Bese kuthiwa, ngentukuthelo yakhe umhlaba uyazamazama, izizwe azinakuma ngokufutheka kwakhe. Lokho nje singathi siyakuthola okwamanje kule ndemana yekhanda ngoNkulunkulu weqiniso ukuthi uNkulunkulu weqiniso unalo igama lakhe nguJehova. Okay. Mase sekuthiwa unguNkulunkulu ophilileyo, uma umuntu noma ukuze into kuthiwa iyaphila, kufanele ukuthi noma ukhuluma iresponde, iphendule, ngoba umuntu uma ephila ukhuluma naye umvuse avuke, umnikeze umyalezo aphendule, uyahamba ngoba uyaphila. So uNkulunkulu weqiniso into ekufuneka sinesiqiniseko sayo ukuthi uJehova uNkulunkulu igama lakhe unguNkulunkulu ophilileyo nenkosi yaphakade. Uma kuthiwa ungunaphakade, uyinkosi yaphakade, uNkulunkulu weqiniso, igama elithi phakade lisho into engenamkhawulo, elokhu iqhubekile, eyayikhona. UNkulunkulu owayekhona, okhona, oyohlala ekhona, ongeke uze usho ukuthi uqale nini ukuba khona ngo-1991, uqale ukuba khona uzophela ngo-2020 bani. Cha, akunjalo. uNkulunkulu weqiniso unguNkulunkulu okhona, owayekhona, oyohlala ekhona, ingakho kusetshenziswa igama elithi ngunaphakade. So ilokho esingathi sizokwazi njengamanje ukuthi uNkulunkulu weqiniso ukhona, igama lakhe uJehova, futhi uNkulunkulu weqiniso uzobonakala ngokuthi ibe uNkulunkulu ophilayo, ophilileyo. Futhi uNkulunkulu weqiniso kufuneka kube uNkulunkulu ongunaphakade, ongeke uze utrace ukuthi uqale nini ukuphila noma ukuba khona noma wenziwe nini, waphela nini. Uma uNkulunkulu khona onkulunkulu abanjalo, ngokusizwa inkosi sizobe sesibona ukuthi uNkulunkulu, kodwa abasibona abeqiniso. Ngokuthi inhloso lesifundo ukubonisa ukuthi ukhona uNkulunkulu munye, uNkulunkulu munye nje vo weqiniso, nokuthi akafani nanoma yimuphi umfanekiso owenziwe umuntu. Wonke umuntu ngaphakathi kwakhe ukhona isazela semvelo sokukhonza. Umuntu uyabona ngonembeza imingcele yakhe, futhi uyabona amandla ngaphezulu. Yazi, eminyakeni yonke izizwe eziningi zithe zalahlekelwa uNkulunkulu weqiniso. Ngakho-ke ngokungazi zikhonza uNkulunkulu abenziwe umuntu, kepha laba abazange bekwazi ukubasiza. uNkulunkulu ongumdali nguyena yedwa uNkulunkulu weqiniso. Okay. Sithena bakhona uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu weqiniso, iBhayibheli liveza ukuthi uJehova uNkulunkulu weqiniso, futhi uNkulunkulu ophilileyo nenkosi yaphakade. uNkulunkulu weqiniso akwazi ukutrace ukuthi uqale nini ukuphila noma ukuba khona, futhi uzophela nini. uNkulunkulu weqiniso uyinkosi nenkosi yaphakade. uJehova wayevele khona ephila, uyaphila, futhi uyohlale ephila. Igama elithi ngiphakade lisho lokho obekhona ephila, ophilayo, oyohlala ephila. uJehova loyo uNkulunkulu weqiniso. Mhlawumbe umuntu-ke engazibuza ukuthi-ke ngubani uNkulunkulu weqiniso? uNkulunkulu weqiniso uJehova. Mhlawumbe umuntu mase eyayibuza ukuthi ngabe uNkulunkulu weqiniso-ke ungumuntu nje ukuba anikezwe udumo? uNkulunkulu weqiniso, ngabe uNkulunkulu weqiniso uwumuntu nje ngoba anikezwe udumo? Siyaphenduleka masifunda incwadi yeNumeri, iNumeri 23 verse 19. Numeri 23 verse 19. Othi uma ufunda kuthiwe uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga, nandodana yomuntu ukuba azisole.
uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga, nendodana yomuntu ukuba azisole. Amen. uNkulunkulu weqiniso akasiyena umuntu. Yazi mayelana nokukhulunywa kwamanga, amanga athatheka kancane kuze kuthiwe khona amanga amahle. Ngoba utheni uma eqamba la manga wasindisa ingozi enkulu ibizokwenzeka mase kuthiwa uqamba amanga amahle. Ngoba vele uwumuntu, umuntu uqamba amanga. Uyabo, omunye uqamba amanga amabi. Khona abantu abasemajele abaqanjelwa amanga, abanye bafile baqanjelwa amanga. Abonye nje umuntu ukwazi ukuthi useyeza usibanibani Nkosi yami akanamanga, kodwa amanga akhe amnandi ayasihlekisa size sibambe izisu. uNkulunkulu weqinisa kanjalo. Omunye kuthiwa-ke njengamanje uselungile kodwa eseyingane wayenamanga noma wake waqamba amanga wathi no, use-right-ke manje bese kuthiwa use-right, sewuNkulunkulu usengakhonzwa. Akunjalo. uNkulunkulu weqiniso uthi uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga. Alikho irekhodi lamanga ekuphileni kukaNkulunkulu, nendodana yomuntu ukuba azisole. Ayikho uNkulunkulu into akaseke wayenza wazisola, noma izwi akalikhiphile ukuthi alenziwe yena futhi kuthiwa useyay'sola selishintshile. So uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga, nendodana yomuntu ukuba azisole. Yazi uma ufunda futhi incwadi kaHoseya 11, uHoseya 11 uvesi 9, khona uyaphenduleka lo mbuzo ukuthi ngabe uNkulunkulu ungumuntu nje ukuba anikezwe udumo. uHoseya 11 uvesi 9 ufethu angiyukwenza ukufuthelwa kwentukuthelo yami ngingabuyeli kumchitha u-Efrayimi. Okay, kodwa khona endaweni masithi khona iqhubeka ithi ngokuba nginguNkulunkulu angisiye umuntu, ngingongcwele phakathi kwenu, angiyukufika ngolaka. Uthini uNkulunkulu? Ngokuba nginguNkulunkulu angisiye umuntu, ngingongcwele phakathi kwenu. uNkulunkulu weqiniso ungcwele. Uma igama ethi ngcwele lisho ukuthi uphelele, akanasici, akanakusoleka. Ngisho umbuka ngokwesiqu nangokuziphatha, uNkulunkulu akanasici, ungcwele, uhlanzekile, mhlophe, akanasifaxa. Uma esho uNkulunkulu ngokuba nguNkulunkulu angisiye umuntu, ngingongcwele. Yazi abanye beze bethi singabantu sinamaphutha, abanye beze bethi alikho isoka elingenasici. Yebo, ulimi lwethu lolo ngoba sisemhlabeni, kodwa uNkulunkulu impela uthi akasiyena-ke nomuntu, ungongcwele, akanasici uNkulunkulu, akanakusoleka, akanaphutha, ungcwele. Kuthiwani? Qaphela, uNkulunkulu usitshela ukuthi akasiyena umuntu. Izizwe eziningi zasendulo zazenza amaqhawazo ukuba abe ngonkulunkulu, ngisho nezikhulu zakhona uma sezifile, kamuva bese bebakhonza. Esikuthola lapha esifundweni ukuthi akakho umuntu oba nguNkulunkulu uma esefile. Ngoba uNkulunkulu weqiniso unguJehova, uNkulunkulu ophileyo nenkosi yaphakade. Lokhu waphila phi ukufa akaze kwazi. uNkulunkulu weqiniso akasiye umuntu, akaze khuluma amanga, futhi akazenza into uNkulunkulu ukuthi ayisole. Konke ungcwele, akanaphutha, umsulwa. Siyabantu abadala kukhangele sihlonishwe zingane, kwesinye isikhathi zisaba ukusitshela ukuthi mama noma baba awungiphathanga kahle lapha, noma ikuyekela ingane ukuthi umdala, uwusisi noma uwubhuti, kodwa ube nephutha kuyona. Uyabo? Kodwa uNkulunkulu akanjalo, ungcwele. uNkulunkulu weqiniso akukho phutha akalenzile. Mhlawumbe umbuzo esingayibuza wona ukuthi uNkulunkulu uma engesiyena umuntu, engcwele, engafi, uhlalaphi lo nkulunkulu weqiniso? Uhlalaphi? Iyatholakala impendulo yombuzo ukuthi uhlalaphi-ke lo nkulunkulu weqiniso. Uma ufunda incwadi eTestamenteni Elidala, u-Isaya 66 uvesi 1. Uma ufunda u-Isaya 66 vesi 1 uyathola ukuthi uNkulunkulu uhlalaphi, ngoba uthi u-Isaya 66 vesi 1 usho kanje uJehova uthi, izulu liyisihlalo sami sobukhosi, umhlaba uyisenabelo sezinyawo zami. Uhlalaphi uNkulunkulu? Uthi izulu liyisihlalo sakhe sobukhosi, umhlaba uyisenabelo sezinyawo zami. Mhlawumbe ukuchaza igama umuntu ethi into iyisenabelo sezinyawo zakhe. Umuntu ufike ehlale esihlalweni
noma esigqikini noma ebhentshini noma kusofa, mhlambe ngenxa yokubanda phansi bese bekumata noma abeke icansi. So noma omunye abeke indwangu. So leyo mata noma lelo cansi noma leyo ndwengu iphenduka ibe yisenabelo sezinyawo zakho. So uNkulunkulu uthi yena uhleli izulu liyihlelo sakhe sobukhosi, umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakhe. Yazi umhlaba mkhulu kangangokuthi akekho umuntu osengathi usewuhambe wazowuqeda wonke umhlaba. Kodwa esinesiqiniseko sakho ukuthi uNkulunkulu awumkhulu ngokungakho ngoba kuyena nje uyinto engatheni eyisenabelo sezinyawo zakhe. So uNkulunkulu weqiniso uhlala ezulwini. Izulu liyisihlalo sakhe sobukhosi kodwa umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakhe. Mhlampe indimana futhi enye engasiza mayelana nokuthi uhlalaphi uNkulunkulu, uThimothewu wokuqala u-6 verse 16. Khona incwadi kwiTestament Elisha kuthiwa incwadi kaThimothewu wokuqala u-6 verse 16 ukuthi lo Nkulunkulu uqiniso uhlala kuphi. Uma uyifunda kuthiwa 1 Timothy 6 verse 16 kuthiwa yena yedwa onokungafi, ehlala ekukhanyeni okungenakusondelwa kukho, ongazange abonwe muntu nongebonwe. Makube kuye udumo namandla aphakade. Amen. Oh, uNkulunkulu yena yedwa onokungafi, sike sasho sathi uthena uyinkosi yaphakade. Sabona ukuthi uma ethi uNkulunkulu uyinkosi yaphakade kusho ukuthi akafi, wayekhona, ukhona futhi akapheli. UThimothi wokuqala u-6 verse 16 uyakuveza ukuthi yena yedwa onokungafi. uNkulunkulu weqiniso akafi. Ngeke kuze kuzwakale kuthiwa sekuyangcatshwa umngcwabo kungcwatshwa uNkulunkulu weqiniso. Ngoba kuthiwa lana yena yedwa onokungafi, kuthiwa uhlala ekukhanyeni okungenakusondelwa kukho. Uma uNkulunkulu okhonzwayo noma uNkulunkulu esibakhonzayo njengamanje sikhange sihlale nabo noma kukhona esazi ukuthi bahlale eduze kwakhe balulekana naye. Uyabo? uNkulunkulu weqiniso uthi uhlala ekukhanyeni okungenakusondelwa kukho. Kuthiwa uNkulunkulu weqiniso ongazange abonwe muntu. uNkulunkulu weqiniso akazange abonwe muntu futhi angeke ebonwe muntu ngoba akazange ebonwe muntu. uNkulunkulu weqiniso angeke ebonwe muntu. Lokho ngathi siyakuthola ngoNkulunkulu weqiniso ukuthi uhlalaphi, uhlala ekukhanyeni. Izulu liyihlalo sakhe sobukhosi, umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakhe, akafi, uhlala ekukhanyeni okungenakusondelwa kukho. uNkulunkulu weqiniso akakaze abonwe muntu. Yazi abaphilayo abakaze bembone, nakwabafileyo akakaze abonwe muntu futhi nongebonwa. Uthi waqaphela ikhaya lakhe lingayi lena kwesibhakabhaka, likude kangangokuthi izingqondo zethu zingeke zasondela ekuzwisiseni lokhu kuba kude. Ikhaya lakhe uNkulunkulu weqiniso libizwa ngokuthi yizulu. Mhlampe-ke umbuzo umuntu akangazibuza wona ukuthi imvelo kaNkulunkulu weqiniso iyini? Iyini imvelo kaNkulunkulu weqiniso? Uma ufunda uJohn 4 verse 24 nxa kubuza ukuthi iyini imvelo kaNkulunkulu weqiniso, uma ufunda uJohn 4 verse 24 kuthiwa uNkulunkulu ungumoya, abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Khona lapho uNkulunkulu athena khona uJehova, kwakhona lapho athi khona angisiyo umuntu. Nangu futhi-ke ubuye eziveze ukuthi uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Bonke abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Imvelo kaNkulunkulu, khona imvelo kaNkulunkulu lapha khona engumoya. Uma ufunda u-Isaiah 40 verse 28 nakhona u-Isaiah 40 verse 28 uyasisiza ukuthi sibe nokuqonda mayelana nemvelo kaNkulunkulu. Isaiah 40 verse 28. Isaiah 40 verse 28 uthi, Isaiah 40 verse 28, awazi yini? Awuzwanga na? uJehova unguNkulunkulu ongunaphakade, udalile imikhawulo yomhlaba, akapheli amandla, akakhathali, nokuqonda kwakhe akunakuphenywa. Yilokho kufuna sikwazi ngoNkulunkulu weqiniso. uNkulunkulu weqiniso kuthiwa wenze njani? Udalile imikhawulo yomhlaba,
Uma kukhona uNkulunkulu okhona ongadalanga esimaziyo akusiyena uNkulunkulu weqiniso. uNkulunkulu weqiniso unjani? Udalile imikhawulo yomhlaba. Kuthiwa akapheli amandla, akakhathali, nokuqonda kwakhe akunakuphenya. Uma kuthi uNkulunkulu njengamanje kuthiwa-ke usekhathele, usayolala, usaphumule, noma uphela amandla, uyagula, akasakwazi ukuvuka embhedeni, usezoshona, usezongcwatshwa, asiphiki uNkulunkulu. Kodwa akuyena uNkulunkulu weqiniso, ngoba uNkulunkulu weqiniso kuthiwa uyinkosi engunaphakade, uJehova igama lakhe, unokungafi, futhi akaze ebonwe muntu nongeke ebonwe muntu. Njengamanje sithola ukuthini? Sithola ukuthi akapheli amandla, akakhathali, ungumdali, udalile yonke imikhawulo yomhlaba. Mase sithi qaphela, uNkulunkulu ungumoya. Laphana kuJohn 4:24 kuthiwa uNkulunkulu uwumoya. Lesi isimo esahlukile kunaleso esiwumuntu. Isimo sakhe uNkulunkulu esihlukile kunaleso isimo sakhe esiwumuntu. Kuthiwa uNkulunkulu weqiniso usuka ngunaphakade kuze kube ngunaphakade. Akakaze abe nesiqalo, akasoze abe nesiphelo. Uzolokhu waphila njalo njalo. Mhlampe umbuzo engathi sizozibuza wona wokugcina namhlanje ukuthi-ke singambona yini uNkulunkulu weqiniso? Singambona yini uNkulunkulu weqiniso? NgoNkapholisi Maseko sithe masifunda laphana kuThimotheya wokuqala 6:16 kuthiwa noyena yedwa uhlala ekukhanyeni. Kuthiwa lokhu kukhanya ahlala kukhona okungenakusondelwa kukho, ongakaze abonwe muntu, nongebonwe muntu. Lokho kusenza ukuthi sibe nokuqonda ukuthi uma kukhona uNkulunkulu, ngisho kungathiwa umuntu uyabonwa, noma udinga ukunakekelwa, epholishwe, efakwa mistemini, simthuntuthi nge-feather dust, mhlampe senza nje, kodwa kuthiwa uNkulunkulu lo, yebo asiphiki uyena uNkulunkulu, kodwa kusiye uNkulunkulu weqiniso. So, uma ufunda uJohn 5:37, uNkulunkulu khona akakukhulumayo encwadini kaJohn 5:37. Uthi uJohn 5:37, kukhuluma uJesu la, uthi noBaba ongithumileyo ufakazile ngami, anizange nizwe izwi lakhe, anisibonanga isimo sakhe. Khuluma ngoJehova ukuthi abantu emhlabeni abayekhuluma nabo abantu abazange bezwe izwi laNkulunkulu, futhi nesimo sakhe ukuthi ubukeka kanjani abazange bekubone. Kusho inkazimulo yakhe enkulu uNkulunkulu kangangokuba umuntu ngeke abuke ubukhona bakhe abuye aphile, kepha uzibonakalisa kithi uNkulunkulu ngezinye izindlela. Ukuzambula kwakhe uNkulunkulu akunikezile ezwini lakhe kungokwethu ukuba sikufunde. uNkulunkulu ukuzambula kwakhe ukuthi sazi ngaye ukunikeze kuphi? Ezwini lakhe, ukuba sazi ngaye uma sifunda lapha. Yilokho esingafuna ukuba sikuzwisise, kepha ngale kwalokho akufuneki ukuba singene. Kuthiwa inhlakanipho ephezulu kakhulu ingazikhandla yize iphelelwa ngamandla ngokuqagela maqondana nemvelo kaNkulunkulu, kepha leyo mizamo ngeke ibe nezithelo. Le nkinga ayinikeziwe thina ukuba siyixazulule. Ayikho ingqondo yomuntu engazisusa uNkulunkulu. Makungabikho umuntu oyozama ukuba ahumushe uNkulunkulu. Makungabikho muntu futhi oza kuzihlupha ngokuphenya maqondana nemvelo yakhe. Ukuthula yikhona okuzwakala kangcono. Onokwazi konke kunzima ukuxoxa ngaye. Uma kuyilokhu sifunda njalo ngokuthi uyini uNkulunkulu, futhi nangathi ukuthi siyini phambi kobuso bakhe, siyokwesaba, sithuthumele phambi kwakhe. Amen. So namhlanje lokho esikutholile ukuthi uJehova uNkulunkulu weqiniso, uNkulunkulu ophilileyo, nenkosi yaphakade. Sathola ukuthi akasiyo umuntu ukuba aqambe amanga. Sathola ukuthi akayona futhi indodana yomuntu ukuba sisole. Sathola ukuthi futhi uNkulunkulu angisiyo umuntu, ngingongcwele phakathi kwenu. Okay, sathi uma ethi uNkulunkulu ungcwele kusho ukuthi akanamanga vele, akanakuzisola, ungcwele, akanasici, akanacala, uphelele, akanaphutha. Uhlala phezulwini,
unjani, unokungafi futhi akaze ebonwe muntu, angebonwe muntu. Uhlalaphi? Ezulwini. Izulu liyihlalo sakho sobukhosi, umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakhe. Amen. Makuhle enkosini, sizobuye siqhubeke no-part 2. Mhlampe sizobe sesivala lapho ukuthi uNkulunkulu weqiniso uthini uma embulwa kanjena. Ingabe uma sekuma kanjani? Sesazile ngoNkulunkulu weqiniso, bekhona noma onkulunkulu bamanga. Thina kuzofuneka senze njani ukuze sibe nokukhetha esingeke size sizisole ngakho ekugcineni. Amen. Inkosi ibusise ukufundwa kwezilwayo namhlanje ebusuku ngoJesu wenkosi yethu. Amen. Masikhuleke. Baba ohlala ekhaya ezulwini, mdala wamazulu nomhlaba, sibonga Nkosi ukuthi usazisile ukuthi unguNkulunkulu weqiniso. Wasiqinisekisa ukuthi udalile, awupheli amandla, awukhathali Nkosi. Sicela ukuthi sisazoqhubeka nalesi sifundo, amazwi akho suthena masasisawona ey'mpilweni zethu, siwalonde, sidlinze ngawo Nkosi. Ngawo obulungileyo kubuyiswe ithemba, kuxoshwe konke ukudideka usathana kade lokhu esilethela khona ukuze singabi nakho ukuqonda, sibe abantu abakhethezekile. Siyabonga ukuthi Nkosi ulilethile izwi lakho ukube lizoba isisombululo ney'mpendulo kuyo yonke imibuzo umuntu akanayo. Sibonga nje ukwazi ngoNkulunkulu weqiniso, ithuba lisekhona. Sicela usiphe ukulonda izwi lakho ngoJesu wenkosi yethu siyathandaza, sibonga ithuba. Amen.